sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke ithinte zebhola so nje hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe ke la indaba ithinta abadlali beKaizer Chiefs abawu3 okuGustin Serino naye ke lapha uSibongiseni Mthethwa mase kuba ke uNkosi Ngiphile Ngcobo. So lana ke mbukeli kunezindaba ezivelayo ukuthi ke iboard yeKaizer Chiefs isimiseke lapha ingxoxo ezithinta ukuvuselela kwama contracts abo ke labadlali ade ngibabalile yena kuMthethwa uSerino naye kuNgcobo until kuze ke kuphele isizini. Babeke sebeveza la ukuthi ke iboard yayo ke Kaizer Chiefs ithatheke le decision ngenxa ukuthi ke baseyinhlelweni zokuthola ke lapha umqeqeshi. So kunjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ezivele neChurena ezithinta ke labadlali beKaizer Chiefs akade ke ngikhuluma ngabo. Ngidlule ke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke ithinta uKaizer Motaung Junior. Kunento ke la isho uKaizer Motaung Junior ngenkathi ke lapha kwi radio station yayo ke Kaizer Chiefs. So uKaizer Junior uthinteke indaba yeKaizer Chiefs mayelana nokusayina kama free agent. Lokhu ke uKaizer Junior ukuthinte ngenxa ukuthi ke kunabalandeli beKaizer Chiefs okade ke becomplaina bethi iKaizer Chiefs the reason ingidliwa kangaka ingenxa ukuthi ke basayina ama free agent. So uKaizer Junior uveza ukuthi ke ngesizini edlule even nakuyona ke lesizini esikuyona sebespende kama million bethenga abadlali. Uthi noma izeke bekhona abadlali ababatholayo bengama free agent kodwa ke bayispendile imali eningi ukuthola abadlali aba right for iqembu. So injalo ke mbukeli nguyeke lo Kaizer Junior ngenkathi ke phendula ngendaba ke thinta ama free agent. Yizo ke lezi mbukeli ade ngiphathele zona ade ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.